Yazi yabo. Ukunwaya lo njengoba nginwaya nami. Sengaze ngiqinisa ulimi kodwa bhuti wami. Cha ungasichazela phela usibekene nje. Mhlambe ukusikhanyisela ukunwaya ukuthi yini kahle kahle ukunwaya. Wathi ufuna ukuthi alale nami. Uzokwazi ukuthi akhulume nabo emsebenzini ukuze bezoqala ukuthi yabo bangandisela iy'nsuku ngene kahle nami. Wemfethu. Kuyikona lokho kushiwo usisi. Yabo lokulala ayi. Awukwazi-ke phela ukuphika, awukwazi ukwenza njalo. Mina wathi ufunani sisi ngoba wathi ufuna ikhaya emsebenzini. Ngakufaka. Ngathi mangibuye kuwena ngikuchazele isitori sami. Phela mina Wathini ngisangene wafunani lapho. kumina? Angisangene Wafunani kumina? lapho. Awukwazi ukuthi awuhlangene. Awukwazi. Angisangene mina lapho. Imali. Ngeke-ke Wemfethu imali. Hawu. Imali. Wena kahle kahle ufuna ukugwazelwa kangaki? Bafu. Nosisi noma sekulahlela umlenze mfethu ustili usa. Oh kusho ukuthi kahle kahle wena mina sengiyakubona umqondo wakho ukuthi ukuphi. Bafu. Lo muntu wafika kumina. Angisakukhumbula usuku wafika ngalo. Wathi ufuna ngimfake emsebenzini. Nangempela ngakwenza lokho. Okay. Ungiphikise manginamanga. Wafunani kumina? Wakufaka emsebenzini. Wangifaka vele. Ngoba phela imali oyikhokha, imali ukuthi ungifake emsebenzini. Ngathi uma ngibuya kuwena ngikuchazela indaba yami ukuthi kum kanjani ukuhambi kahle. Wafunani kumina? Yini engayifuni sisi? Hayi manje sengizolibele ngiphinda nalento nto ngathi ngiyahlanya yini mina. Wathi ufuna umsebenzi ngakufaka. Wangifaka. Ngibuya kuwena ngikuchazela ukuthi kwenzakalani. Wafunani kumina? Angithi wathi uzokhuluma nobasi ufuna ngilale nawe. Ngavuma ulibele ungifathuzela la. Hayi. Kanti uyafathuza nokufathuza. Oba uyezwa ke mfethu. Kanti wena mfethu wenza kanjani kahle kahle? Ngenza kanjani ngani bafu ngoba ngiyasho ukuthi mina leyo ukuthi kwanwayana kanjani angiyazi leyo. Yazi into Awuyazi. Angiyazi leyo. Wemfethu simamuso futhi ngesilimo. Hayi wena wenza mina isilima ungitshele nje. lalela ke mfethu. Yabo manje ngoba ngiyakubuka engazi ukuthi mhlambe unokuthi mhlambe ubone ukuthi la umdlalo. Yabo? Yebo. Njengoba usisi ekhala ngawe la ethi wakunika imali waphinde futhi wakunwayisa. Yabo? Futhi kahle kahle ngezinye indlela usisi uzama ukukukhombisa ngayo yonke indlela ukuthi kahle kahle lo msebenzi mfethu ulambele yabo. Nami bhuti lapha ngisiwumphathi nami ngiyasebenza lapha. Wawuthekile uzokhuluma nabo. Wawuthekile uzokhuluma nabo. Wafika kumina lo muntu efuna ngimfake emsebenzini. Nangempela ngamfaka emsebenzini. Ukuthi sekwenzakalani ngale akusendaba yami leyo. Mina okwami kokuwenzani bhuti? Ukumfaka emsebenzini. Kodwa wena ukubuza. Yiliphi iphutha engalenza lapha? Ngoba into ayifuna ngagcina ngiyenzela. Yini enye ayifuna? Cha phela wena manje usudlala ngosisi ngoba ufuna ukuthi alibele njengoba usisi echaza ukuthi ufuna ukulibele nje ulibele udle nje into yamahala wena. Futhi kahle kahle uzenza uthuthu wena umuntu oyitshetha usile la. Noma kahle kahle ufuna senze njani ke awuchaza. Usisi ufuna enze njani? Ayikho into ongayazi. Ayikho nje into ongayazi. Uthi ikhulu lapha kwenzakalani akusondaba yami le. Manje wena kumele uhambe kahle uye emsebenzini mina ngihlale nje ngiqhomoloze ekhaya. Angikhetheni na. Ima kusisi njengoba usisi usungena izinsuku ezingaki? Ngingena 2 days, ngingena 3 days, ngiphinde ngihlale ekhaya. Akukho ukusebenzani lokho. Ukusebenza ukubiza ngokusebenza wena lokho? Umsuku ya. Hayi. Ima ke mfethu. Lalela. Futhi wena kahle kahle ufuna usisi ukuthini? Kahle kahle abe intombi yakho ukuze azokhululeka emsebenzini. Hayi. Manje okay ima ke mfethu. Njengoba ulibele uthi wena kuyena akalibele nje njengoba ulibele ufuna lento oyifunayo kuyena. Futhi wena kahle kahle ontswinyawo lapha emsebenzini izinsuku zathi kanjani ngathunya kanjani into ngiyithola uma ngiyasha ngithola ngalutho ngoba into engayithola mina wena ima ungalingi ukuthi awuthulanga lutho yini engayithola kanjani usisi lento ayekuzwisa yona yini la yini awuthoko ngangikuzwisa uthoko yazi nale bhathi izofika ekhaya cha nje lalela yazini oqala ubonga ukuthi azange siye emsebenzini wakho sithathe nje isikhathi sathi asikulinde angithi yabo sifike ngasikhathini sifike sevele sesikukalele ukuthi vele usuku ngalezi zikhathi usuku usubuyile emsebenzini
ya mfethu awukuchazeke ukuthi wenze njani nangu sisi la kumele uyeke lo mdlalo kumele uyeke lo mdlalo odlala lapha emsebenzini lento nalo awusisi kangiyazi isivumelano sethu sayaqala mhlazane efika kumina ethi ufunani ufuna umsebenzi la ngempela wanginika imali ngamfaka emsebenzini okay angimina oshaya imithetho lapha emsebenzini imaki ngiyezwa mfethu ukuthi akusiyo ukushaya umthetho kodwa mangithi ngiyasilandela isitori sakho wena usisi ufuna okunye okuthe ukwanda kancane ufuna ukuthi yazi mina ngiyasala la yini lezi ziswanayo kanje usuzowenza ngathi awazi-ke manje awazi-ke manje imake sisi uyambona ukuthi naye ngazuthi usenzeleni ungijwayela kabi lalela mfethu angithi walala nosisi ya walala nosisi ngithi salala mina angizwanga angizwa ungangijwayeli mina kabi ngekuthi nalala mina kabi imake noma yena walala wena mhlambe singayibeka kanjani uyazazi wayefunani lokumina uyazazi hayi kanye imake sekukabili uthawazi yini ongayazi ngoba uthi sekukabili okokuqala wafika wabonza kusebenza wawusubuyela nje kuze imake hayibo ngiyabuza ngayibuyela